Mfaqwenza. Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Wezinsizwa zotala kuwe Webafana botala kuololo Webafana botala kuwe Webafana botala kuololo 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 Wala Kamana mfowethu. Yebo. Khona umfana omncane la wangapha ngakithi. Yeah. Ocule naye. Yebo. Ukhuzani. Yebo. Siphi izathu esikwenza ukuthi ke Mdaka baba ukhuzani ngiyamthanda okokuqala lokho. Ukhuzani ngiyamthanda umthanda nje umoya wakhe uyahlonipha insizwa loyana. Uyabona ukhuzani ngiyakusho lokho ngusho emoyeni. Ngimbekela nje iminyaka emibili. Uma ngabe ukuthi kukhona abafana ababhekene naye angazi. Angizazi izitha zakhe ngoba futhi into ekumele ngicacise izitha kakhuzana akusizona ezikamtshengiseni uyabona njengoba sicula thina nokhuzana sicula ukuthi sijabulisa abantu angithathi izitha kakhuzana ngibeke kimi kodwa manje into engizoyisho mina ukhuzani eminyakeni emibili ezayo akekho wabo uzobe samelana naye uzobe seyindidane naye njengomtshengiseni lalela abantu futhi nabathanda ulande nje amasandi ngiyamthanda umculo amasandi womunye ngiyamthanda ngithi nje kube bonke abacula amasandi kulonyaka akasikhuphe amasongs madoda ungangena estudio ungazi ukuthi uzokwenzani ngoba ekugcineni uzothi mangabe sekukhona ingoma engamlunyaka usukhala usuthatha nje ekhanda uyabona nawe ngene estudio ushaya ingoma ungamlunyaka njengentidane nje kulonyaka lo 2013 yangamlunyaka so ngamanye amazwi usho ukuthi umfana lo igcokamelisha nje bakuyilona saphuma ngalo nje lapha sivala unyaka kahle kahle hayi ukuthi konke wrong manje lapho usuzolala uyincinzi ukuthi kungani umfana lapha kuyena osanisa unyaka zikhona ezinye inkunzi njengoba sikwazi ukuthi naku noshwi lapha awuthulanga uma ukuthi content abayenza wakhuluma ngoba umsebenzi yabo akekho umculo amasandi vele okhuluma iqiniso njengomtshengiseni noma abanye abaculi njengendidane umuntu engakhuluma nje mina umuntu okwaziwayo ukuthi uyakwazi ukuphumela ubale noma umuntu mayenza kahle uyabona oshwi ngaba noma ukuthi bayinkunzi kodwa kulonyaka bekufanele ukuthi kube igcokamelisha nyasho namanje uyazwa ngale nje kwento eningi bekufanele kube igcokamelisha manje kunezukuba igcokamelisha lezihoba awukho nje engasibhamu yesholo nje konke shona ngizodala manje ngikhathele ngoba vele banoma sebephuzile kuthi uselinxusa abe yiqiniso lifuqa ukuthi ulinxusa